South Africa sanibingelela bafethu kuphi nakuphi lana khona futhi uzomchaza nibingelani phela kwenhlangano ibizwa ukuthi ikhuleleni. Hey, yabona manje ngenza le video le kusha ngibuze ngithi uphi umthakathi lo ngizwe mkhulu ngithi abeze ngapha ngabe ngiyafisa nje bazoma ngapha omunye ame ngapha bazongilalelisa ukuthi lolu udaba lethu odadewethu lithini cha bafethu ale nje kokunqokolo kwamanqoko ngibashilo umndeni ke ngapha bafethu ke basuka ngapha eClermont mangaphosisi seClermont anibasezi basuka eClermont ngifuna ukuthi babeze ngalaba bazocela usizo ngomntwana nangomntwana ozalwa ke udade wabo ke unfortunately akasekho manje emhlabeni ke bazozichazela ke bona ukuthi ke beze ngani asiqale nganangu lo ngathi mthini kakhulu nomdala sawona ma Yebo sawubona njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Ngiyaphila usisubani? Usisi unelisele Gumede. Okay, Maqwabe awuyichazele wena bamba nje uthi nize ngani la kaThweleni? Ngiyawubingelela umphakathi. Njengamanje sinenkinga la. Sinodade wethu ngo2010 washona. Ife shona enomntwana nobhuti wangaphandle. Ubhuti ke wayebiza ngokuthi uSifiso la kuthina kanti ngale ngakubo eMaputo Olive. Bahlala ke baze baba nomntwana. Uthe umntwana esena 3 months washona uma umntwana. Uthe seshonela uma umntwana ngokuthi bebehlala ndawonye uma umntwana nobaba umntwana. Kodwa umntwana ehlala ecreche noma wengane ubesebenza. Ubaba womntwana waseyayithatha ingane ngale kokusazisa. Wayisale kwela kubo ke la singazi khona. Sithe masifuna ingane wavele wamuva la kade ehlala khona wangabe sahlala la kade eqashe khona. Samfuna silo simfuna phela simazi ngaleli igama kanti unelinye igama. Emva kwalokho sezwe sekuthiwa uyagula. Emva kokugula sathi useshonile. Sibaze satholana ke naye kwasala umfowabo wayemncane khona ngale kuthina eClermont. Uthe mesala umfowabo saye emaphoyiseni ngoba sesithi nanga umuntu esithembele kuyena saye emaphoyiseni akade abeka safesa libika udaba amaphoyisa akhipha iveni namaphoyisa saya kuyena. Sithe masifika bemchazela amaphoyisa wendoda cela nibuyise ingane ngoba nathi umfowenu wayethatha ngendlela erongi. Cela nisibuyisele ingane sikunqumela inyanga njengamanje niyibuyise ngendlela enayihambisa ngayo ngoba niyihambisanga ngokusemthethweni. Umfana savuka ngasasekuseni ethuthe yonke impahla yakhe engasekho kwayena ke lo sasithembele kuyena. Emva kwaloko ke salo sifuna ke ingane sifuna asikwazi nokuthi sophuma sibheke ephi na kulezi ndawo ekhulunywa ngazo. Kuthe nje last year sasihlangana nomfana esasimazi sasike simbone ezendlini kababa wengane. Sahlangana naye ePine Town. Sase siyamcela ukuthi hayibo ingane singakanani ngoba phela sazi lutho. Sayigcina incane no 9 months ingane ukuhamba kwayo kuyigcina emehlweni. Wayithethe umfana hayi ingane isikhulile ake ningene ku Facebook nizoyithola. Nangampela sema singena ku Facebook sayithola ingane ngoba vele ibiza leli gama yayiqanjwe uma wayo ibiza uThando. Sase siyayithola ke ingane sakwazi ukukhuluma naye ingane sathola ukuthi nesizulu iyas understand uma uyikhuluma nayo kuphela ukuthi ayikwazi ukusibhala. So sakhuluma naye ingane vele ingane yathuka nanokuthi nje ina family yakubo kamawayo elana ke ayikwazi konke yona lokho nethuna likamawayo ayilazi ayazi nje ngemvelaphi yamawayo abayitshela ngalutho ngale ikhula nje ayazi lutho. Sibe silesixhumana nake nengane sifuna ukuza ngala ingane sisikhuluma naye ingane ithe ijika ingane yasitshela ukuthi ngale ayihleli kahle vele nje bingasekho abazali bayo ungesekho nobaba wayo ayihleli kahle and elasiphatha kabuhlungu lokuthi athi sifuna nokuyibulala. Kuthe sisadidwe leyo nto ngoba nathi asisebenze ekhaya sihleli. Kuthe sisadidwe singazi sizoyilanda kanjani siphume sibheke ephi. Yavele nje kwathi nje kusekuseni savele ngo5 ingane sathola icall kumuntu esesitshela ukuthi nansi ingane la ithi iza lapho kunina eThekwini. Siyenze njani? Sase sithi thina ingane ubani wasiyachaza ukuthi ingane igama layo uThando. Savuka embhedeni sakuphuza sangazifanele senze njani. Sashona komakhelane sawuzama uboleka imali ngoba wasitshela ukuthi ife igibeza ingane ngale ngakubona kuzofanele thina sikhokhela imoto ezofika nengane la eThekwini. Sase sithi akwenzeke njalo ke. So sahlala ke ingane silindile kusukela ekseni kwaze kwashaya shona ilanga ntambama yaza afika ingane la ngo12 ebusuku. Bele besifanele ekseni ngayizolo ngo5 kwaze washaya u12 ebusuku silindile la eThekwini
yafika-ke ingane. So mifika ingane sesizamela-ke manje into yokuthi into yesikole ngoba inesitifiketi sala, inekhadi lomgomo la, izalelwe la esibhedlela khona la eThekwini, noma wayo futhi wala. Manje masizamela isikole sithi sesikoleni sabantu la esingakwazi uku-afforda khona, asikwazi bathi ngebakwazi ukuyithatha ngoba ilanguage isiZulu. So ayikwazi ukukhuluma ayikwazi ukubhala isiZulu, izoba nenkinga yale language ekuyiyona yesikole yesiZulu. Manje asikwazi ukuyifaka ezikoleni lezi basibesiyalela basitshela sezikoleni lezi oMandiyeni mhlambe balungwini kanjalo la izokwazi ukukhuluma khona indaba yesingisi. Asikwazi ngoba nezikole eziqhelileke lezi eyishiwoyo and asisebenzi and ayihola nga-foster care, ayihola nga-grant ey'ngane, siyithina nje. Sinaleyo nkinga njengamanje yesikole-ke manje sengane yokuthi ihleli-ke manje and iyafuna futhi ukuya esikoleni, ayithandi ukuhlala, ihleli ikhala nje yonke iy'nsuku ifisa ukuya esikoleni. Manje nengilethe kaThuleleni. Into esilethela kaThuleleni sizocela usizo lokuthi sicela ukuzanyelwa mhlawumbe isikole sengane ezokwazi ukuqualifya ukuthi ifunde kusona. Ngoba sinenkinga njengamanje ukuthi ayifundi nje ngoba leyo bethi siyoyizamela khona bathi ngebaze bayithathe ngoba isiZulu ayikwazi ukusifunda, ayikaze futhi zisifunde nje inhlobo ukuthi isibhale yenze yonke lezo zinto enjalo. Asizame thina ezikoleni lezi ezema-private manje asinayo-ke imali yokuthi siyifundise lapha ingane. Asikwazi futhi ukuthi si-afforde nomalume i-uniform yakhona yonke into asinakho. uThuleleni-ke besibhalele kumcela ukuthi sicelele ukuthi sicela nanti usizo lengane ukuthi ingahlali ekhaya, sicela ukuthi ifunde iqhubeke. Hayi ukuthi nani ngazi ukuthi nina udadewenu uthandana nomuntu ola mhlawumbe wengekho lokwasemthethweni la, wela ngokusemthethweni esibarweni? Cha, wayengekho ngokusemthethweni. Nanazi angithi sasazi yikho ngoba ngithi kubuye iqhinula nje ngabe nje sikhwile mhlawumbe sesibuya ngisho emakhalenda ukuthi yabo ake size ngapha usiso omncane sawubona ma. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Igambani ma? Nokwanda Ndesi. Wena ngabe ngimisa umthakathi ngapha eceleni kwakho awukuzisho ukuthi wena nithini bamba? Mina nguNokwanda waKaNdesi, umamkhulu wakhe uThando, usisi wami washona uma wakhe uThando. Size la kaThuleleni sizocela usizo Nkosi yami, nangumntata wethu osuke emazweni. Sicela nisilekelele. Sizocela usizo nje ilokho nje ngizokusho. Izikhalo zethu zilapha. Sinenkinga South Africa, sinenkinga futhi sizoba nenkinga. Abafethu bengibabalayo nje phakela umthakathi nomfethu Ngizwe kanye nodadewethu-ke uMangobese nabo bonke abasapotha-ke umkhankaso wabo lowo Marshall Marsh. Sizoba nenkinga yokuthi odadewethu ibona nabo abazosimosha kakhulu ngoba ekuqomeni kwabo nasemjolweni yabo ibona kakhulu abajola nabantu ababaziyo ukuthi bala ngokungekho emthethweni, abanazo ngisho incwadi zokuba la ezweni, bese bengaprevent odadewethu lafike bayimoshe khona. Baye ngegazi nje emjolweni libalinjalo bamithe bazaleleka abafethu-ke bangaphandle. Into engisengiyinothise kakhulu ngabafethu labangaphandle kakhulukazi nje ngizoqhakambisa abaseNigeria laba nje abamoshizwe kakhulu laba ngithi yabo ngama-drugs ama-Nigerians, bese abaseMozambique angazi ngamaZimbabwe ngisho ngamakhesi seke ngahlangana nabo. Labo bantu angazi mabagcatshwa ngohlanga ngalokuthi amathumbu elinize ningawashiye South Africa nenze sure ukuthi ngempela niyawathatha. Bakhona-ke laba abanye bamanye amazwe abayifayela nathi ngoba thina nathi nje siyakwazi uzalisa kwenyoka uzalunga ingane nina awevuka nengane yakhe yabo. But la mazwe ongabalayo abadoda khona benza sure ukuthi amathumbu abo bayawathatha, benza sure ukuthi bafuna ukuwabonisa ngasemazweni angakubo ingane yokuphela ekhaya. But ithe pity-ke manje because nangumntwana phela umntwana umntontshile wakhosa naye, and I know futhi ukuthi ukhosa naye akazange akhosa naye through ukuthi wahamba bayomenzela i-passport umntwana Home Affairs. Akahambanga mhlawumbe naye ibhoda because once wayengane esaphathwa sisesemncane. Yebo isaphathwa no-9 months. Ngizwa-ke kuthiwa ewela ingwenya nengane ekhulu yebo egogosha ingane ewela uthanda bagibela ingwenya lapha bebewela lapho esibarweni.
Sizokusho njalo. Awumqomile nje wena. Awusashona futhi angeke Cha, ngize bomunye umkhaya wabo. Ungashaya inyoka lutho. Ungacabanga. Ungasho yini? Hayi ngingasho phela kodwa ngibacabangi nje. Okay. I'm sure ukuthi ingane wajomba nayo umngcele. Yahamba ingane yawukhulela ngale but ke nakhona uzokuboneke ubudedengu bamanye amazwe. Uma bekwazi bona ngalo ukumukela ingane beyibona ukuthi ingane ukuthi ke ayiyona i-nationality yabo yaseMozambique but bayifake esikoleni ifunde iziyongena kuma high school akathi ama high school akhona yabo but nabo njengamanje bayafana nabo ukuthi bathumba ingane yase South Africa because le ngane izalelwe la ingale ayinamaphepha ngale futhi amaphepha yakhe lona ngala umgunyathi phela because ibelonga la South Africa. Inkinga ke lezi esibhekana nazo no Home Affairs nje obhekana nazo awungitshele ngane ukuba ikhulile yazala ingane ngale eMozambique. Uneminyaka mingaki umntwana? 16. Okay, abana abantwana babaphila ngane bancane beno-14 years. Ukuthi ungabe yini ungabe isijingo esinjani ukuthi yena engowala aye ngale ekumngcele bemeqisile umngcele aze bameqisile umngcele wangale afike ngala afika azala ingane ngale ingane ezobhilonga ngala ngithi yabo yena uma wakho ubhilonga ngapi yabona nje inyakanyaka nje ongayazi inyakanyaka yabo ungasasho ke inyakanyaka yomshefana but inyakanyaka le enisenzela yona bodadewethu naka sisho nje yabo ngoba yinini abanye beninifukamele kakhulu abantu abanjengala babala ongekho ngisho emthethweni. Kune case nje esiyenzile last year naye udadewethu naye waqoma umuntu waseMozambique naye bazala izingane zazo zawo2 izingane bahamba naye bajomba ucingo nezingane baya ngale yafika indoda yamshiya ngale eMozambique yabuya yona indoda yazohlala la emjondolo wakhe yabuya nomunye wangakubo ngalumkhaya yashiya wangale eSouth Africa yamshiya ngale umkhuba yeni bafazi umkhuba yeni yabuya nentombi eseMozambique yazohlala endlini yakhe lo wale South Africa namakhadi akasasa ephethwe yiyona indoda eseMozambique kuyiyona eholela usasa iholela izingane zayo ezizale nowale South Africa yagcina ngasabafakela imali ngangale isidliwa iyona nentombi yayo elande eMozambique bajomba ucingo bobabili bela ngongekho emthethweni waze wathwasa usisikhona ngale eMozambique kwaba yesangoma sakhona ngale yabo naye kwamphoqa ukuthi azeqe izingane zasala ngale wagcina esidukela ke because into yakhe sasikwazile ukuthi si-engage no Home Affairs sefuna kulandwa izingane ngale but wasinyamayela kudadewethu yabo but ke nale case njengale njengamanje similar case yabo but ke siyabonga umntwana angobuyile yabo manganibuza nje senike nayo Home Affairs nayo beka Home Affairs namaphoyisa senomuntu enilande eMozambique namletha ngala Saye emaphoyiseni saseza ngisho affidavit. Athina amaphoyisa Athi amaphoyisa asibone okulandelayo kodwa singayenza i-affidavit yokukhona le ndlela esichaza ngoba siphethe namaphepha ukuthi ingane yangala sasisenze i-affidavit ikhona. Nenonto ngabethi ngadala nje. Ngiyasicela ukuthi uthala kwabafileyo. Yebo. Nasazi? Yebo. Okwakhona umuntu lapha kuthiwa uyena kade akuyena. Yebo. Isiqiniseko sokuthi kana kade adweni lesi siphe naso ngaphandle kwamaphepha niwabuka ngamehlo. Isibhedlela azalelwa kusona. Sinjani isibhedlela? iMaranhila azalelwa kusona. Senze i-DNA test. Sinamaphepha onke phela azobe confirma i-ID yoma wengane, isitifiketi sengane, iyona ingane. Uyazi inkohlakalo engane eSouth Africa njengamanje? Yebo siyayazi. Uyayibuka imandla ngakhomishini? Cha. Awuyibona inkohlakalo eyenzeka lapha? Cha ngaze ngiyakule nto ukuthi into ebhaliwe ebhalwe phansi isuke ibhalwe umuntu uma ekhohlakalo uyakwazi ukubhala into asuke afisa ukuthi yena afeze leyo nhloso yakhe. Yikho ngibuza ukuthi sikhona isiqiniseko esiphathekayo ngaphandle kwamaphepha sokuthi ingane kade adweni le. Sikhona. Yesiphi? Siney'thombe zengane. Inganani ingane? Sancane. Inganani? No 3 months. Ungakanani nto njengamanje? Na 16 years. 3 months no 16 years ungakwazi ukukhomisa ngokwethombe? Kuyafana ngoba nekade sisendela zona ziyafana nalezi ayizona manje. Yazi ungaboshwa wena? Ngeke ngiboshwe ubingane yami. Cha ngiyakutshela nganto esho ukuthi mawukuthi le nto mangaye enkantolo nje iqala ngafisa nje kuseni iqala ngalona. Kodwa le ingane yami.
ngeke ukholwe ngaseyithombeni. Manje ngafika kuthiwa yena i-DNA test ifike ithi ingane akuyona kadadewenu ngathini? ngeke isho ngoba yadadewethu ingane. Nina novuka ejele nina. Ake sikhuluma naye kusisi madoda. Sawubona Ntombi, Sawubona, kunjani? ngiyaphila. Ubani igama? Thandondezi. Awuphilele nangesifrench. Bonjour, como ça va? Nangesportuguese. Boa tarde, como está? Awuphilele ngaseMozambique. Boa tarde, como está? Hey madoda. Ntombi. Uright ma. Yebo. Hey, uthi ngiba ngumuntu waseMozambique. Ngiyaqala uba umuntu waseMozambique kodwa ngisondele. Noma ngimphishane nje ngifuna ukuma la eduze kwakhe. Hey. Uyaphila sisi? Yebo, ngiyaphila. Usuka eMozambique, kephi neMozambique? Khongoloti. Khongoloti? Yebo, Yini Khongoloti? Iqiwe idolobha ilokishi yini? lokishini. Ya. Uhlale khona? Yebo, Ubuhlala nobani? nogogo. Ubani gogo wakho? Akusi ugogo wami, ugogo kade ngihlala naye. Ongazali babakho? Eh. Umthathephi lokho kuhlala naye? Ugogo ozala baba wami ungishiya laphaya. Waphanisa ngawo? Ungishiye laphaya ukuthi ngifunde. Okay. Yebo. Ubuhlele kanjani lapho? Bebangangikhokhela isikole, bese ngikhokhela ngabamakhelwane. Ubuwenzani ngaphandle kokufunda? Ubuwenzani? Bengifunda ukuphela. Ngibuye esikoleni. Bengifunda ukuphela. Ya. Ngibuye esikoleni ngipheke ngoba ugogo besebenza. Ngibuye ngipheke ngenze zonke izinto zasekhaya. Yebo. Uma wakho uyamazi? Cha. Unazi ingane zakwena ezinye? Zobaba wami zikhona. Ezikamama yena? Khona ubhuti. Yebo. Asuka mbona ubhuti? Cha, angakamboni. Okay. Ufunde ugrade bani ngani? Grade 10. Grade 10? Yebo. Ubuwenzani ngani? Ngibone nereport yakho lapha. Nakho sikhipha sesireport yakho. Umntwana South Africa ufundile-ke ngale Mozambique. Nami kade ngiyibona nje nansi. Angibuza ayinayo i-COVID lento? Cha, ayinayo. Ayinayo. Ayinayo i-COVID? Nansi bafethu, iyona report le yaseMozambique nansi. Yebo, nansi. Kulungile sisi-ke. Awubuze-ke ama-subject obuwenza ngani? Yep. Nansi ama-subject awasho? Português, English, French, História e Geography, Biologia e Fiscal, Chemical, Math, Visual Education, Physical Education, Agriculture, Empreendedor. Entrepreneurship. Yep. Ufundile ma? Yep. Okay, manje-ke awungixoxele ubuya kanjani usubuya ngalo? Ubathola lapho ani bakho labo omamncane bakho labo noma omkhulu bakho? Ubathole ku Facebook. Ubudlala Facebook ngalo? Yep. Wabathola kanjani? Ngabathola bangisendela i-message. Bekuthole iphi inamba yakho sende message? Bangithole ku Facebook, bangisendela i-message ku Facebook. Ethini message? Wangibingelela umamkhulu wathi mina ngiwusisi wama wakho, wangicazela kanjani. Mase-ke yebo ngamchazela naye ukuthi mina ngiyahlukumezeka, ngisahlale kahle, abasangikhokhela isikole ngalena. Lo mase-ke uthe yena uzozama indlela ukuthi ngibuyela ngoba naye angasasebenzi. Mase-ke ngamtshela ukuthi okay ngizolinda, ngalinda ngoDisemba. Ngalinda mase-ke ngathi angisafuni ukuhlala la ngoba mengihlala la ngizoyibulala. Ngabuya ngoMarch. Ngamfonela ekuseni ngithi sengiyaphuma ngala eMozambique. Ngoba anginayo ifoni ngizothatha inamba yakho, ngizocela abantu ukuthi bakufonele. Yebo. Waphuma kanjani? Ngifuna ukuzwa ukuthi usuphuma, waphuma kanjani? Waphuma eBorder Gate? Cha. Waphuma kanjani? Safohla. Ngifohlile. Nifohlwa kanjani? Angixoxela kufohlwa kanjani la? Sihamba ehlathini sivela emfuleni. Niwela ngani emfuleni? Yep. Niwela ngani emfuleni? Ngeenyawo. Azikho ningwanye? Uhamba nobani? Baningi. Eh? Baningi abantu kade babuya la. Uhamba ungenamali? Yebo. Wadlani?
Angidlanga lutho. Waze wafika ebusuku la Yebo. wababona komamkhulu. Yebo. Manje uhlele kanjani-ke ekhaya mama? Hlele kahle. Ehe. Yebo. Uma ngathiwa emumva bayakufuna ungathini? Ngeke ngihambe. Yebo. Okay. Manje okufunayo ufuna ukungena esikoleni sisi? Yebo. Ufuna ukufunda. Ufuna ukufunda? Yebo. Manje isiZulu yakwazi ukusibhala? Cha, angikwazi. Okay. English yakwazi ukukhuluma? Kancane. Ngiya-understand kodwa angikwazi ukukhuluma kakhulu kodwa okunye nokunye ngiyakwazi. Okay. Into okwazi ukuyikhuluma kakhulu iyona isiPortuguese lesi Yebo. nesiFrench? IsiFrench kancane naso. Ngoba besingasifundi kakhulu. Ehe. Yebo. Cha, ngifuna ukubagcwasela nje labezwe nokuthi yebo bonjola. Ngeze nongizwe lokho zama ukuphuthiza lapha yabo. Cha, ngifuna ukukhuluma nje ngaqale ngesiPortuguese maya yabo. Yebo. Uzisho ukuthi wena ucela isikhala sesikole usibanibana iminyaka emingaka awuphithizeke ntombi yami. IsiPortuguese. Yebo ma. Chamo-me Tandu, tenho 16 anos. Quero muito estudar. Sim, só quero muito estudar. Sekuphelile? Yebo. Owazi okuncane umsakazo maqhubeka. Nginalapho. Utheni? Ngikulekelele phela utheni? Ngithe igama lami ngithando. Yeah. Ngicela usizo ukuthi ngifunde. Okay. Yebo. Awusithukanga nje mhlawumbe wenhlamba usithuka ngayo nje. Cha. Bo mama asithukanga? Hayi. Okay, ngesiFrench khona? Angazi. Angazi. Lona isiFrench kubo kwazi ukusho ngesiFrench nazi esikoleni 11 futhi Ngibingelela uthisha. Ukubhala ngiyakwazi ukubhala. Kwala isiFrench? Ukubhala ngiyakwazi, banginike i-test ngiyakwazi ukuyenza. Kodwa ukusikhuluma sona angikwazi. Nokusifunda naso ngiyakwazi ukusifunda. Yeah. Yebo. IsiMozambique khona kuthiwani? Angithi uthi ngwanama IsiMozambique? IsiMozambique. Uthi ngwanama? Ngamathi ngwanama elaphi? Angazi. Uma uthini uma uthi ngane kama? Ngane kama. Yeah. Filho de mãe. Angilazi kolimi lake uthi ngwanama. Kulungile awubatshela ngesiMozambique ukuthi ucela usizo sisi. NgaseMozambique. Ngolimi lwakhona lolu sho. Ukuthi ngicela usizo. Estou a pedir ajuda para poder estudar. Unkulunkulu wami. Hey. Cha bafethu nangu umntwana ufuna ke ucela ukuthola isikhala sesikole akwazi ukufunda. Bathi ke uyabona ukuthi kuzoba nzima izogcina ingane ibuyela emumva kwamanye amaklasi ehlehliswe ngenxa ukuthi ke kune issue ukuthi isiZulu ke akasazi yabo uma ukuthi semfayipheleni zethu kuyacaca ngeke kulunge yizona futhi lezi ezingalunga lezi ezikhuluma isilungu but nakhona futhi issue ukuthi ke English uyayizwa but akakwazi ukuyibhala nakhona lokho okunye sengaba ne-impact yokuthi bhense ukuthi ahlehliswe mhlawumbe ukuthi aqala amaklasi aphansi nganje lo ngobudede ngobukanina njalo wathula nomuntu angaphandle ongekho la ngasemthethweni waziwanikela ngengane yawo shona leni ingane madoda siyabonga noNkulunkulu sisi ukuthi ukwazile ukubuya uphephile mayabo Yebo. akazi bakuhlukumeze ngale nangokunye Bebangishaya. ehe Ubhuti wababami. angithi yabo futhi bebhonye ingane nje ngokuthi ndiyazi ukuthi ubhonye imbongolo yabo nike nakhuluma naye boma bakho ukuthi mhlawumbe lokho kunyakaze ngiyalazi izinga lokuhlukumezeka kwezingane lapha eSouth Africa. Yebo seke sakhuluma naye. Ngoba komunye unyaka sasizwe ngontombazane wayijola nobaba wakhe. Wathi asizameni indlela esingenza ngayo ngoba le yangane ukukhula kwayo lapha yabazothi besuka bebeyiganisa ngoba kunomuntu oyifundisayo. Usho ukuthi like uyisupport engathi uyayifundisa ngoba kahlobene nayo kodwa egcineni angagcine seyithatha ngoba ebala ukuthi bengiyifundisa yebo. Kusho ukuthi ke kugcine nayo into ebisesenza sikhalele lokuthi akabuye noma sikulwela lokho kodwa uthe akukho bekusenzakalile kusho ukuthi besamongile nje ukuthi uyamfundisa ngendlela amfundisa ngayo. Kulungile ngiyacabanga mhlawumbe nalokho ngake nizame mhlawumbe nithone masihalo yakho mhlawumbe benibhekana lapho ezibhedlela ngizaba ukuthi ngane nabo. Yes but ke angeke sisathini mase kwenza lokho besekwenzakalile ngizaba. But ukubheka nje ngabanye lokho mhlawumbe ngamamba kuma affect yabo. But sibonga ke nesupport ukuthi ingane kadadewenu ukwazi ukuthi niyelwele ukuthi ukwazi ukubuya yabo. Ize ekhaya but ke siswami siyakuthanda yazi? Yebo. Ungathi nje kwabanye omama bajola nobaba bangaphandle ngezingane ungathini kubaluleka ma?
Ngingathi bangajolani nabantu bangale ngoba abantu bale bafuna ukudlala ngabo babayena. Babaqomile nabo eduze kwakho la. Khohlwa, Bafuna nabo. khohlwa. Waphika nje vele indaba eyiphika. Khohlwa. Nina uyezwa phakela umthakathi nanoNgezi. Sihambisana naye-ke thina. Lalelani uyabona basisaphusha amadodeni nje siyabuya kunina. Sihamba Siyobuya kuna ngemvubuke kunina siyanitshela. Kuleka suke sila eThekwini isitoyitoya nabo sihamba nabo. Yebo ngoba nje bafethu lifilizwe bafethu hayi nilibulele izwe man hayi nilibulele yabona nje Ithina futhi yena uhulumeni. hayi konke nihlangane nawo uhulumeni wenu lo ngithi nimvotelayo ngithi yabo lonke nihlangane naye yabo ngoba bonke bahlangane lapha nje manje ngamathanga abathi ba uhulumeni obumbana abayikhulumi le esibhekene nayo abayikhulumi le yabo akekho abayikhulumayo yimpi nje ukuthi nani niyalo kuthiwa siyala sila kodwa egcineni bathi bafuna ukunibopha akunazo nomongameli wathini awuthi uzonibopha izwa-ke nje ngithi yabo kusho bona impela abathakathi abakhulu kunje izweni ibona but nje but siyikhulula thina bafethu ngoba sakwazi nokuyikhulula emabhunini namanje yabo imbongolo mengasawufuna umthwalo iyakwazi ukuthi ngaphansi ngithi yabo yabo umthwalo uzibona wona usuhleli phansi imbongolo iphuma ibhekele ihambe leyo ngithi yabo namanje sokhulula yilokho kulelizwe ngithi yabo cha kulungile nganza wethu sizozama-ke sibone umntwana ukuthi-ke angathola lapho sizoshuthi kahle nikhala ngakho ukuthi-ke kutholakala imali yokuthi afanele ukhokhele isikole uma ukuthi siyavela kulaba abakama ngezandla emandiyeni yes bese ba-uniform nemali yokugibela Yebo nje suppose nje isikole ukuthi umntwana akwazi ukufunda akwazi nokugibela ngoba izikole ezinjalo azikho kuthina abantu abamnyama ziqhelile manje njengoba singasebenzi nje sinana leyo nkinga nje. Okay. Sengizovala nje. My daughter, uyakhumbula ukuthi ngitheni ufika la? Yebo. Ngitheni? Uthe ngingathola umsebenzi ngesiPutukezi ne-English ne-France. Yebo. Okay. Ngithe mina judging from leli report lakho leli report lomntwana. Litopha nje la phezulu ngePortuguese ujena language yakhona ebaphambili ngale and wayethole 13 values ukuthi mangabe bemaka ke ngale bamaka kanjalo kuhamba ngama values yabo so bese lilandelwa iEnglish wathola 11 bese kuza isFrench thola 11 ngithi yabo lo mntwana shuthi kahle ukwazi ukukhuluma ama language awu5 yabo uma ngibala lawa la iPortuguese English isFrench bese kuba isiZulu bese kuba idlula lapha neMozambique akwazi ukulikhuluma. So kulezi izinto ezikanje thina dlala ngisho TikTok lapha nathi bangumsindo ku TikTok. Lo mntwana usangakwazi ukuthi azicreate ipage lakhe ku TikTok. Azofundisa lesi French lesi Portuguese ngithi yabo. Kunama tourist afika eSouth Africa. Avela kulamazwe lawa ngithi yabo. Awadingayo ama tour guide ngithi yabo nama interpreters labantu abama tour guide ababagadayo yabo. So ke nakuye kubemnandi ukuthi mangasuka la uthi eZimbabwe ufika uthi lo muntu akenokhuluma isiZulu. Uthi uyasuka mhlawumbe la uyemelike futhi umuntu akhuluma isiZulu nawe uzuthi angisekhaya ngithi yabo because uzokwazi ukuthi lo muntu communicate akutolikela akukhombise nezindawo ngithi yabo so ke lo mntwana nje kuningi angakwazi ukuthi ke akuthole kwamathuba omsebenzi enkampanini lezi zama tourist ngithi yabo ukuthi bangakwazi ukuthi bamsebenzi bamqashi akwazi ukuthi ke abe interpreter ukugada ama tourist abo lawa akhuluma le language lawa asuka phesheya. So ke even nana njengoba ngisho ngithi TikTok ngiyangavela ipage lakhe abeqala engage bazongena vela abakuba language baxoxe naye ngithi yabo azakhele naye ithuba lakhe lomsebenzi. Okay daughter? Yebo. Usanda kanjani lokho? Ngizwa? Uzizwa kanjani lokho engikushoyo? Ngizizwa kahle. Ngijabulile. Yeah, I can assist you mina. Ukhona udadewethu ke oyimember yakhona la kaTholeni une-tourism company amandaba tourism company yesinobuhle biyela ngizoke ngizame mhlawumbe ukuthi ngimxhumanise naye mhlawumbe azame ukuthi am-assist umbudakazi ukuthi kuphi yabo ngoba unenkampani yakhe mhlawumbe nawe sengamsebenza ngaphansi kwenkampani yakhe uma kwesikhathi sokuthi-ke kufika ama-tourist akwazi na ukuthi amkhulise. Sisi wami wena uzoyisebenza wena yazo? Yebo. Nathi siyofika la sesisamakhehle la ngithi apha ekhampanini yakho la ususihambisa nama-Portuguese la Christian Rhodes mabefuna South Africa nje sebeyazi ukuthi kobe khona wena ngithi yabo Yebo. wena ubagadile mhlawumbe bevakashile bazo retire manje ebholeni bafuna ukuthosha mhlawumbe umhlaba wena nje uyohamba phambili la kwasikole sobe sesize ngemumva isikole because uyobe sinomsebenzi wakho. Okay? Yebo. Siyabonga ukubona uphila maya. Yebo. Okay, South Africa no bekuyilokho ngenza kwethu ke but bodadewethu niyawufaka usawoti esilondeni abantu besifazane
base-South Africa niyawufaka usawoti esilondeni, but-ke angeke sathini. Mina-ke Mduduza kaMkhwanazi egameni lenhlangano Ithuleleni ngiyabonga nje sibamukele beyazoshare isitori sabo bacela usizo. Sizobona ukuthi wethu from here engage kanjani umnyango wezempilo wezemfundo sikwazi ukuthi umntwana bangamplace kusiphi isikole la ngakwazi ukuthola khona usizo, because documented kuphela kukhona la. Ngike ngasho-ke kuwena ngekuzisa ngathi hey kungabe umntwana kanje segonyiwe ngalo ngoba khona into abangayazi abantu ukuthi imigomo yethu abelungu babehlakaniphe kahle njengoba besicolonizer nathi babekwazi ukuhlukanisa bahlukanisa iy'nkomo nje nabo babehlukanisa nathi njengenkomo. Thina eSouth Africa sigonywe la, umuya kumuntu waseSuthu ugonywa kwenye indawo ngomunye umgomo ongafani nowethu. Umuya kumuntu waseMozambique nawo ugonywa ngomunye umgomo ongafani nowami nowaseSwazini nowaseZimbabwe kanjalo. Ngithi imigomo yethu asifani, but-ke ngoba angifuni ukuveza okuningi awuyazi wena abayaziyo uma oqaba bangabafike bathi khumula bakubani yabo. Nomuntu osuke abanga-Home Affairs lapha athi hey mina ngwa-South Africa inkaba yami mina isempendle nguzibani bakuyeke nje uvume nawe ufakaze hey ingane impela kamekhane wami umzala wami kuthi wona niqede nisubmit bese hayi awusondela usikhumulele umzimba muthi bese bethi hawu nawe usuke uzofakaza uthi ingane yakho hayi ivele isimile ngaphandle ivulile isicapha ngenani lapho ngaphakathi. Ngiyabonga uma ukuthi umntwana akazange bamgome naye ngale yabo eMozambique, but nomgomo wala okukhombisa ukuthi umntwana wethu waseSouth Africa. Sibonga nje ebuyile phela noma kubuhlungu phela kumntwana-ke siyintandane ngoba phela umama akasekho, naye lo wayeze ngomngcele ngapha ejombe amahlathi wona athiwa akasekho, but ingane nansi i-health ibuyile sekhaya isafe inomababo abakwazi ukuthi bazoyinakekela. Nathi sizobona sidekela kubathuleni kuya phambili. Mina-ke Mduduza ngiyabonga nisala kahle emakhaya. Hey kade kusile bye bye.